igama uPastor WeNingi, i-channel Nufliq, udaba lwamaphupho. Ngiyathemba uyaphila. uNkulunkulu ekulonda, uNkulunkulu ubusise. Uphupho esilibhekayo likavula kwasithola ukuthi ke amen Pastor WeNingi. Cela ubuza uma uphupha la umkhoma ofile. And next to it, it was sangoma calling the community to eat or to cut its meat. Ngabe ke li phupho lihle yini? Asiveze kanje lento lena kafushane. Kodwa ke lona singaphinde silichaze mhlawumbe ngokunye further, but njengamanje sisho kanje. Uma uphupha ubona umkhoma, uphawu esiningi oluhle uma usaphila ngoba lusha amandla, lusho ubuholi, noma amava ukuba umholi, lungaveza isibusiso noma inhlanhla, lungaphinde luvezela umhlahlandlela okholela ekutheni ukwazi ukufeza injongo zakho, noma ke kungasho umhlahlandlela okuholayo wena ngokukamoya, noma kungasho ukuthi ke you are being led spiritually. Okwesibili singakuveza ngawo umkhoma, uma uphupha ubona umkhoma, uphawu luhle ngoba uma usaphila lungasho ubukhona bamandla kamoya, ongaba umoya kaNkulunkulu noma amandla athile nje kamoya, noma ke lungaveza impilo yakho kamoya, ongaba yisithunywa noma kube ke yidlozi, kanye nanokuthi mhlawumbe umuntu onokukhanyiseleka noholwa isiphiwo sikamoya nje empilweni. Kepha kumusa uphupha la ubona umkhoma ofile, sekungasho la ikakhulukazi uma ubona ubulawe abantu abathile noma ubulawa umuntu othile, okungasho ukuthi lowa muntu osukumbona lapha yana uma ukuthi umuntu osukumanzi, kungasho ukuthi lowa muntu loya mhlawumbe unemizamo emibi yokushabalalisa mhlawumbe isiphiwo sakho sikamoya, noma umuntu ozama ngako konke kusemandleni ukuthi enqinde amandla kamoya akuwena, uyabona. Nanokuthi mhlawumbe lo muntu lo wenza imizamo ukuthi ube kude kakhulu nesidalwa sikamoya esikholayo empilweni. Ngiyabonga uNkulunkulu akulonde, uNkulunkulu ubusise. Mose ungaka subscribe ungenhlula ngo-subscription lapha yana. Monguthi usulikeile le video le, siyabonga kakhulu. Akhona ovele siwenzile esikhathini esendlule, ungawuvakashela wabone, kukhona ungakufunda. Ungakhohlwa ke lapha kunento ekuthiwa ke i-notification bell noma ke i-notification button, ukuyipressa kwenza ukuthi ke masifaka i-video uthola ama-update ke very quick, ukwazi ukuthi uhlale ke u-updated. May God bless you.